Revenge is very sweet, basho. See? Ngiphethwe inhloko iyangishaya. Ngicela uhambe uyotshela lo ukuthi ngicela amaphilisi. Okay, ngiyabona. Ano, uthena mama ucela amaphilisi enhloko. No problem. No problem. Umnikete amaphilisi ehloko yebo. Yini asaphiza kusheka lawo? Usho ubonile lo mlungu nakhe phela amaphilisi. Abhale ukuthi Ngani ngiyakutshela ngijuma umntwana ngesimningi kakhulu. Kodwa umnika amaphilisi akusheka. Nje ngitsangiphethe ngifuna kusheka. Mama. Ngitsangiphethe inhloko. Uhlenze every day umthethise nyalo usheke kahle ubona. Oh, lokho uwende vele ngenhloso ukuthi unginika lamaphilisi hayi ukuthi unginika amaphilisi enhloko ukuthi uphuma kanjiswe ziso. But namuhla inhloko ingiphetha like serious inhloko Uzoba strong udosheke kahle. Hamba lo ngisethole iphepha le. Bye bye.